Molweni sanibona. Ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila. Mfowethu Mkhonzweni obingelelayo. Asithembe niyaphila nonke bafethu. Ake ngamukela onke ama-new subscribers to this channel ku-YouTube, kanjalo nama-new followers ku-TikTok. Ngiyanamukela nonke. Ngithi nakuwo wonke ama-viewers anga-subscribe, please do subscribe ku-YouTube and also press follow ku-TikTok. Ngiyabonga kakhulu. Iy'ndaba esiy'bonile namhlanje, iy'ndaba ebezithi loya bewunobhala jikelele we-M_K Party, ubaba uDr. Bongani Mngcwabo usejoyine iqembu le-I_F_P. Okuyindaba-ke lezi okuwukuthi mhlampe zimangaza abaningi mhlampe bebangakulindele lokho okwenzekile. Nakhu-ke kwenzekile. Iqiniso lokuthi njengamanje sikhuluma nje, uDr. Mngcwabo useyimemba le-I_F_P. Usewushiyile Umkhonto weSizwe Party ngokuphelele. Siyazi-ke ukuthi usanda kukhishwa esikhundleni sokuba u-Secretary General we-M_K Party, kwafakwa uComrade uSibonelo Nomvalo. So-ke kunabantu abaningi-ke abakhomentayo ngale ndaba yokuthi ubaba uMngcwabo usejoyine i-I_F_P. Abanye basho lokhu nalokhuya, nokuthi mhlampe lokho kune-impact enjani noma kuzoba ne-impact enjani ku-M_K Party and all that. Ngifuna nje ukusho la kule video emfishane ukuthi mina ngidicide ukuthi ake sibheke sibuyele emuva sibuke uDr. Mngcwabo efika kwi-M_K Party, lokho okwashiwo ngaye i-M_K Party im-introducer as u-S_G ukuthi naku nanaku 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 ama-qualifications akhe and everything, eyenza i-M_K Party ize ifinyelele esinqumeni sokuthi iyambeka njengo-S_G. So ke sikubuke lokho ukuthi yini mhlampe eyaholela ekutheni i-M_K Party igcine ikhethe yena ngaleso sikhathi imbeka ukuthi abe u-S_G. Bese sibuka nezinto yena uqobo lwakhe aye azikhuluma, lokho sikubiza ngama-statements wakhe esevele ekwi-position yokuba u-S_G we-M_K Party. So ke sibuke naloko. Ividiyo leyo engizoyenza, not this one. Just nje ngizama ukubonisa kule video lokho esizokubheka kwividiyo engizoyenza ngobaba uMngcwabo oseshiyile ku-M_K Party. Sizobuka nje izinto ey'thile aye azisho ezingama-statements, mhlampe nama-decisions aye awenza as u-S_G we-M_K Party, up until kuze kufike ilanga la khona i-M_K Party isimreliva kwi-duty yakhe as u-S_G yafaka uComrade uSibonelo Nomvalo. Sobuka lokho-ke kwividiyo elandelayo. Bese size sifika-ke kule ndaba le yanamhlanje ukuthi usejoyine i-I_F_P, ukuthi kusho ukuthini-ke lokho ngobaba uMngcwabo and everything. Angeke nje ngivele ngijampe la ngifike kuma-conclusions ngaye sengingakubheki konke lokho, ngoba mhlampe kunabanye njengamanje abavele bakhuluma kanjalo nje ngaye noma yini and everything. Angicabangi ukuthi kufanele senze ngaleyo ndlela. Uma ungakhumbula kahle no-Floyd Shivambu uma ngabe u-S_G we-M_K Party samnika i-support, even noma esephumile sabuka izinto ey'thile ezenzekile ngaye and all that. Sagcina senza nevidiyo ukuthi naku nanaku nanaku ngicabanga ukuthi mhlampe uShivambu bekufanele akwenze ukuze aqhubeke ku-M_K Party. Uma engakwenzi lokho mhlampe okungenzeka kuholele ekutheni agcine ephumile ku-M_K Party and all that.
So nakubaba uMncango sizokwenza nje ngenkulu i-respect, sibheke nje uhambo lwakhe ase-M_K Party size sifike ekutheni athathe lesinqumo asithathile manje sokuthi ajoyine elinye iqembu lepolitiki okuyi-I_F_P. So yilokho-ke kuningi nje bafethu sobheka ngoba uma ngikhumbula kahle kukhona nenye into ake ayikhuluma about i-G_P_U. Njengoba i-M_K Party ibilwa nje izama ngako konke okusemandleni ukuthi ingene kwi-K_Z_N G_P_U. Sorry, empeleni naku ngithi G_P_U ingene ibuse i-K_Z_N, i-M_K Party ngoba vele iyona eyalida. Ama-negotiations abewenza u-S_G namanye ama-political party and all that. So ake sikubuke nalokho ukuthi izinto abezisho emzamweni yakhe yokuthi i-M_K Party igcina ilida i-K_Z_N. Manje njengoba lawo ma-negotiations abewenza ukuthi mhlampe kukhona nomthelela okube nawo ekuthaneni mhlawumbe egcine isinqumo sokuthi akhishwe kule sikhundla sokuba u-S_G, i-M_K Party ifinyelele kuso. Ngoba okunye okumangazayo njengamanje engicabanga ukuthi kubalulekile kufanele sikubhekisise ukuthi uyojoyina i-I_F_P okuyiyona ebesifuna ukukhipha u-premier wayo e-K_Z_N. And kuwuye u-S_G wethu uMncango olida leyo campaign yokuthi akakhishwe u-M_P, sorry, u-premier we-I_F_P ophethe i-K_Z_N njengamanje and all that. So ake sikubuke nje kuningi esizokubheka bese-ke sifika ku-conclusion ngaye ukuthi naku-ke esingakusho-ke ngaye ubaba uMncango ukuthi yilokhu esingakuchaza sithi this is the kind of person he is. Cha, yiloko nje bengifisa ukusho kule video futhi ukuthi ngizoshaya nje just i-preview yalokho engizokukhuluma kuvidiyo elandelayo. Ngicabanga ukuthi kuzoba ividiyo engizoyenza kusasa leyo ngeyi-9 April, lapho ngizobe ngikhuluma khona cishe in details ngayo ubaba uMncango ewu-S_G ku-M_K Party ne-decision yakhe yokuthi ashiye ayojoyina i-I_F_P. Yilokho nje bafethu, akukho okuningi. Umfowami Mkhonzalo, ngiyacela niqhubeke nisapotha le channel, niqhubeke ni-subscribe la ku-YouTube, ni-follow na-TikTok. Ngiyacela-ke sihlangane kwividiyo elandelayo. Thank you so much.